Babukele emakhaya siyanibingelela yonke indawo la kufinyelela khona le video njengamanje lo khulumayo uDr Fohla esigodlweni esikhulu kwaMhlabi yalingana utholakala kwinombolo ka076 026 5726. Sizokhuluma ngendaba emqokwa namuhla okuyiyona esesibuzile kwabadala ukuthi sivumelekile yini ukukhuluma ngayo njengoba bavuma manje ukuthi singayibeka esidlangalaleni. Kunento emqokwa esithintayo ekhuluma ngokuqinisa noma ngokubopha othandiweyo wakho, kungaba ngowesifazane noma ngowesilisa. Kumqokwa ngani ukubopha umuntu wakho? Ukubopha umuntu wakho kumqoka ekuthenini nisekele uthando lwenu noma nibambane nomuntu wakho, ngoba kulomhlaba esesiphila kuwo njengamanje sekunezinto eziningi ezenzakalayo. Kunabantu abaningi abadelela abanye othandweni noma abeya abanye othandweni babona ngazuthi umunye umuntu akafanelekile ukuphila nalowo muntu loyo, noma bangakuhloniphi wena uyindoda noma ungunkosikazi walowo myeni othile. Akuyena noma ubani omlo yakho, kodwa uloya umuntu loyo osuke usumbona ukuthi unelikusasa selithize naye, noma already sekunempilo ethile eseniphila. Kungaba ukuthi nithathene umkhwenyana nomakoti vele niyaphila ndawonye nakho ikhaya. Kulapho iyadingakala induku yokuthi niqine, nibophane, nibambisane. Noma ngabe kukhona abanifumba ngeichitho, abazama ukunisebenza ngemithi yokunihlukanisa, abanishaya ngecithamuzi ukuthi mangabe nizama ukwakha abantwana ningabatholi, seninesikhathi niganisene noma nihleli ndawonye nibathe niyazama ukwakha abantwana, akwenzeki. Kunokwenzeka lapho zikhona izinto ezahamba zaphambaniseka naloyeka nina nashaya ngeinduku ezithile, lezi nje seziwumkhokha njengamanje eseyisebenzayo kini nobabili la kini kulesibeletho senu, kulo wesilisa nakulo wesifazane. Lento isiguquka iba isilwane. Niyazama ekamerweni nakho umntwana nizama ukuhlanganisa ukuthi nikhulisa ikhaya, akwenzeki. Umntwana akalast isikhathi uyashona, kodwa abantu bathena hamba odokotela ayikho iproblem abayitholayo noma inkinga abayitholayo. Lokho kuyalungiseka ngesizulu noma ngesintu, sikubuke sikuhlole ukuthi umsuka wakhona usuka kuphi. Njengamanje kunokunye kumele sikubuke. Kunomuntu la othi mina umuntu wami engithandana naye sesinokulala simbatha ingubo kodwa imizwa yethu ayisaxhumi, ayisakhonekile. Kwenziwa yini lokho? Abanye abantu bahamba bayolingeka bagange ngaphandle, alale nomunye umuntu, mhlawumbe lo muntu azofika alale naye, uzofika amsebenzisela umuthi othile noma kube khona izinto amdlela zona ngalesikhathi alala naye. Ngingakho sithi kubalekile ukuqinisa umuntu othandana naye noma ukubopha umuntu othandana naye, kodwa loyo eninekusasa naye ukuthi nibheke phambili, not umuntu okuse umjolo nawe into ongayazi ukuthi iyohamba iphelele kuphi. Bengike ngasho abangidinga ngitholakala inombolo ka076 026 5726 esigodlweni kwaMhlabi yalingana. Abangidingayo ngisebenzela ekhaya. Asibuyene endabeni, ukuqinisa nokubopha umuntu othandana naye. Okay, yini esilungisayo la? Sakha ikhaya, sibumba uthando, sibumba ukuzana, sibumba imizwa, sibumba ukuphilelana kini nobabili. Akungabi khona phakathi kwenu azizwa kulula ukuvumela ukuthi kungene omunye umuntu phakathi kwenu loluthando lweni lakhaya, ngoba lento ekugcineni kwakhona omunye uzothi makalala nawe kanti unezilwane ezithize noma inemithi ethile, kugcine sekubulala injabulo yasekamerweni mangabe senza ucansi noma kukhona okuthile esikwenzayo. Kwesinye isikhathi uyawuthi uyayijabulisa nomuntu wakho uze khona kunento equbuka njengephunga ongayazi ukuthi lento ibuyaphi, idalwa yini lento. Abanye abantu bayaganga, abanye abantu bayaniloya, abanye abantu banenza ukuthi kwanina nize nizizwe ngazuthi anifanelene ukuba ndawonye. Kube khona phakathi kwenu othi maka enjoy inkonzo nomunye azizwa phelelwa umdlandla. Yonke leyo nto leyo ifuna ukulingiswa, niyadinga ukuqiniswa, niyadinga ukuboshwa. Nihamba nobabili nomndeni nifaswe ukuze lelikhaya lenu zingabi khona izihibe eziniphazamisayo. Okwanamhla sisabuka le ndaba kwabangidingayo bazongithola esigodlweni ekhaya kwaMhlabi yalingana. Ngiyabonga ithuba.